Sanibonani bangani bami, uMamG futhi lo onibingelelayo. Indaba yethu yanamhlanje ithi kwaze kwangcola. Sondelani-ke bangani bami, ngizolalela izindaba ngoMamG. Namuhla usuku lokugcina lwethemu. Kusukela kusasa abantwana bazobe beqala iholidi. UNkosikazi Makhubu ubuka ikilasi lonke. Kwaze kwangcola. Kumele bonke abantwana bahlanze ikilasi ngaphambi kokuvala izikole baye eholidini. UNkosikazi Makhubo uletha amabhakede anamanzi, anensipho, izindwangu, amabhulashi okukolobha, imishanelo, amamopho kanye namaplastiki kadoti. Isikhathi sokuthi siwashisise, sithintisise, sisulisise, sikolobhisise, bese sishanelisisa. Emva kwalokho sizoba nekilasi elihle, elihlanzekile ngethemu ezayo, kusho uNkosikazi Makhubo etshela abantwana. Iqenjana elilodwa labantwana liwasha amafasitela. Wonke umuntu uyasebenza kanzima, bonke ngaphandle kukaThulani. Yena esikhundleni sokuwasha amawindi uyadweba ngeminwe yakhe. "Hey Thulani!" bayamemeza bonke. "Yekela ukudlala, uzosisiza. Kuyo yonke into eyenziwayo kuba nomuntu odlalayo nje, niyazi." Elinye-ke iqenjana labantwana lisula ibhodi. Wonke umuntu usebenza kanzima, bonke ngaphandle kukaDeliwe. Yena esikhundleni sokusula ibhodi uthintitha indwangu yokusula ebhodini, uthuli seligcwele indlu yonke. "Hey Deliwe!" bamemeza bonke abantwana. "Thintithela kude le, awuboni yini ukuthi usandisela umsebenzi?" Iqenjana lesithathu labantwana lihlanza izitulo namatafula ngamabhulashi okukolobha kanye namanzi anensipho. Wonke umuntu usebenza kanzima, bonke ngaphandle kukaThabo. Yena esikhundleni sokusebenza ulibele ukuthela izinwele zikaNophiwa ngamanzi anensipho. "Hey Thabo!" bamemeza bonke abantwana bethukuthele. "Yekela lento oyenzayo, usisize. Kuyo yonke into eyenziwayo kuba nomuntu odlalayo nje, niyazi." Elinye iqenjana labantwana lishanela phansi, lithulula udoti emgqonyeni wawo. Wonke umuntu usebenza kanzima, bonke ngaphandle kukaThobani. Akazange ayibone iplastiki kadoti ukuthi inembobo ngaphansi. Sekunomugqa nje wadoti phansi emva kwakhe owenziwa ukuvuza kweplastiki. "Hey Thobani!" bamemeza bonke abantwana. "Bona ukuthi sewenzeni, yekela ukudlala abanye besebenza." Iqenjana lokugcina labantwana liwasha izindonga. Liyaqinisekisa ukuthi zonke izithombe odongeni zibonakala kahle. Wonke umuntu usebenza kanzima, bonke ngaphandle kukaFuneka. Yena ulibele ukunamathelisa amakhadi e-alfabhethi odongeni, kodwa akawalandelanisi kahle. "Qaphela Funeka, unganamathelisi nje ngokunganaki." Amafasitela ahlanzekile manje, ibhodi ihlanzekile, amatafula nezitulo kuhlanzekile, phansi kuhlanzekile, izindonga zihlanzekile, ikilasi lonke lihlanzekile. UNkosikazi Makhubo bamjabulise kakhulu abantwana. "Ngizoninika inkanyezi umuntu ngamunye," ekhipha izinkanyezi zakhe ezikhethekile ezinombala wegolide ezicwebezelayo. "Sizokwenzenjani ngoThabo noThulani? Sibanike izinkanyezi zabo?" "Yebo, bazozithola nabo izinkanyezi, ngoba ekugcineni baye basisiza." Abantwana bawujabulela ngokuziqhenya umsebenzi wabo.
basho ukuthi bazokujabulela ukubuya ngethemu elandelayo bathole ikilasi labo lihlanzekile, liqoqekile futhi. Yakhala insimbi yokuphuma kwesikole. Ncinci, kumemeza abantwana. Aqalile amaholidi. Salani kahle nonke, salani kahle. Sizonikhumbula, sizonibona ngethemu elandelayo. Kusho abantwana ngekhathi bephuma behamba. Unkosikazi Makhubo ubaphakamisela isandla. Ujabulile naye. Siphumile isikole. Iphela lapho-ke indaba yethu ethi kwaze kwangcola. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele kakhulu le ndaba yethu futhi sifundile isifundo sokuthi indawo esihleli kuyona kufanele ihlanzeke kangakanani. Ngiyabonga-ke ukuthi ningilalele. Ngiyathemba futhi ukuthi nangokuzayo nizosondela futhi nizolalela izindaba ezixoxwa uMam G. Nisale kahle. Indaba yethu-ke yanamhlanje ilotshwe yashicilelwa abantwana abafunda ibanga lesithathu. Nisale kahle.